yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Ntwana se-Kings bathi umtimandi mabuye ubambole unyuhlase uphodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream Dala Cream intwana se-Kings ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. It's going crazy. It's going bananas. It's a Kimberly King mntanami. Except fit. I received a text this morning. There's this lady on my Facebook. She said to me, why do I not greet ilokuzana bafethi Lesotho? Lesotho, where you at? Botswana, where you at? Namibia, where you at? Zimbabwe, Harare, Babulawayo, where you at? You know I love you guys. All the continents bafethu, nonke in Africa, nonke in Europe, Ginani bafethu, Asia. We together. My name is King Ginger Cream Dala Cream and thank you so much for supporting CMTV. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana se-Kings bathi umtimandi mabuye ubambole unyuhlase uphodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne-CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. It's Kimberly King. Umjolo the pandemic in Johannesburg we don't rest mfethu abantu bajole ekseni bajole emini bajole ebusuku mfethu awungisho ekseni abange sanibona bafowethu ninjani siyaphila ziyakhala bafowethu ngibhekana nabantu abathandanayo bafowethu lana ama-lovers abajolayo ngifuna ukuqondisa nje manje nina indaba wena emjolweni wakho uthembakele. No, mina ngithembakele. Ivoice iyashintsha. Cha ngithembakele. Hayi ngiyakuthemba. Uthembakele baba? Hayi mina ngoba ngishadile ngithembakele. Yabona bafethu King Ginger scheme abantu abashadile bafethu and the protection is galore as you all know wherever I go. Ngikadiwe mntanami. It's Kimberly King. Thank you so much bafethu. Ngiyabonga. It's going crazy, it's going bananas. CMTV, we are guarded all over. Uyalazi udaba bafethu. Uyalazi udaba. Ekseni ngakhohlwa njalo bafethu ukuthi ni follow intwana yenu King Ginger bafethu ku Instagram laphana. Ufika uthi nje @KingGinger_SA. Uphinde uthi nje ku TikTok @KingGinger. Ngikhona nje ngihamba ngo SA. CMTV it is. You know the story, it's Kimberly King. Lovers. Hey Musa, Zakala. Looking for lovers, we're looking for lovers. Hi guys, Sunbun. Nijan. Oh, hey, come on, Jan. What's up? Okay, Vet. Sure, Vet. I mean, come on, go change, Vet. Shakhi la tihami. Oh, Shakhi. It's ngawalk. So. But you tell, Vet. Gang ngibambezele, Vet. Mina nje ngiyakuthembisa, Vet. Ngibambezele mina nguchange, Vet. Bengicela ubuza, Vet. Ngame ngibuza abantu ukuthi bayathandana. Are you guys dating? Yeah, sure, siyathandana, sure. Shit. Oh, okay, I know. So many things that I go around and I ask people what are they dating. That's all. Angizile ngentaining. So ngicela ukubuza kuwena siswami. Sendiscuss ngane nithandana? Sinomnyaka. Unyaka wodwa. Oh, nice, so nice. My brother, what's your name? Uboni kama Uboni. Sure. It's Mama Zoni bani? Nguthando igama lami. Uthando. Yep. All right, Uboni nothando. Boni, I want to know from you. What is it that you love about Uthando? Uthando umuhle yambona isitoko mfethu. Ngelo silena yambona mfethu isitoko yilipundami leli mfethu. Emaye mfethu ngathi esishakhe. Asingabe siwoka kazi lami. Ayisho mfethu, ay. Singabe siwoka nje. So wena mamazi yini oyithanda ngomuntu wakho? Ubona umuntu oright, uyahlonipha, uyabaza abantu and unalo uthando futhi kakhulu. So wena into ebalekile kwi relationship ilokho ukuthi umuntu kumele abe nenhlonipho abaza abantu. Abaza abantu ukwazi abantu kubalekile. No, that's nice. So siswami ngicela ubuza ukuthi mina wena lokho uqalile ukuthandana noBoni awukazi wabone mhlambe ama signs mhlambe ukuthi mhlambe ikhona into engase disturb relationship yenu. Lutho angikaze ngibone lutho yazi. Okay, power to that. Uyamthanda ne? Yeah, ngiyamthanda kakhulu shem. All right. When my brother ngicela ubuza from wena mfethu, are there any mhlambe
mhlambe negative signs that we've seen between you nomuntu wakho ukuthi mhlambe lutho yazi mathandazo umntana uyangincanywa lona yazi hayi ngingamncanywa nami big time umntana lo hayi since nje nginayo nje angimnandi top so in a scale of 100 bhuti wami umthemba kangakanani umuntu wakho ngimka 100 100 njayami izinje goli Sibhebele King mamazi wena in a scale of 100 umnika bani ubabazi ngimnikeza 100 yeah ngoba ngazi nje ngathola lutho ngizobe nginamanga yazi zobe ngisikela all right guys, it's Sibhebele King. My name is King Ginger and my brother, you know there's a thing that we do here, it's called loyalty test yabo njengoba uthi uyamthemba naye uyakuthemba thina sinento ekuthiwa loyalty test, but before we jump on loyalty test mfethu angithi uthi uyamthanda umuntu wakho and awumchiteli akeke yeah mamazi angithi nawe uyamthanda umuntu wakho awumchiteli awuthando bafethu. All right ngicela umuphi yakhe bhuti wami just nje you will never know maybe Thando this is your last hug. Whoa njaya sukotela kakhulu into zakho mfethu no problem, but we have this thing that called loyalty test mfethu whereby we're switching phones for 60 seconds unike ifoni yakho umuntu wakho for 60 seconds ukuthi akwazi hayi sishahile bhuti thank you bhuti hayi siswami mfethu manje ima manje wena asibamamele kancane siza ukuthi bathini asithi nanoma singakhuluma yeah and siswami how do you feel ukubona ukuthi umjida wakho uba grumpy manje mase sikhuluma ngendaba like sengibona ukuthi mase khuluma indaba zamafoni sekafuna ukukhamba how uyazi ifoni yami nje and uyazi ukuthi ayisebenzi kahle ifoni yami nje uyazi nje kodwa kuyangeneka nje kuma messages. So when sisoma ngithi awunankinga masenza i-couple switching phones only gonna take 60 seconds to check ukuthi wena obani abafana bakushelayo naye obani abafana bamshelayo. Yeah anginankinga isikhathi esincane mase leso. Manje abekho abantu ngibashelayo mase. Yeah asisho ukuthi bakhona asisho ukuthi bakhona. Manje esijahile mase waste isikhathi ngalento. So sisoma how do you feel ke ukumbona ukuthi uyanqaba ke umjida wakho? Boni uthe uyakuthanda kodwa uthe wena wedwa akekho umunye umuntu manje ufihlane efoni yakho athi mina nantu ufihlane efoni yakho angifihli lutho shona athi mkhona umuntu othandana naye omunye lutho umathandana sekuphela njengoba ngisho ifoni 60 seconds hawu njayami ithini yeah hawu uyosebenza le phone futhi isebenza kahle Musa. It's about that time, couple switching phones, mtanami. It's going crazy, it's going bananas. It's time for the famous question. Time for what? Famous question. Mamas, can I come inside? Yeah. Now uyavuma. Inside what? Inside what? A phone. Ungena kuphi bhuti? Ufuna ungena kuphi? Ungena inside yini manje? Ufuna ungena lana mfethu khona soqala i-couple switching phones in between. Okay. Hama yubosho ukuthi ngicela ungene emaphakathini phela. Hawu bokhuluma kuzwakale bhuti. Hawu. Okay, phakathi. Khuluma kuzwakale. Okay, emaphakathini. Emaphakathini kweni. Inside. Estetile uzanganani. All right, so mfethu zakhala. Guys, I'll do the zoom before we close mfethu. Let me, because they are in a rush. Ngicela ungipha mamazi. Ngicela ungivulela soqala ngawe ne ladies first. Okay. Ngaba ayikho important ngaba siyenzi lento. Ebalekanga. Iphe important nje yami. Elubambe mfethu. All right guys. Now WhatsApp. Cela ume lapho ke ungaqala utype. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis. I love you. Please type for me I love you la. Abakushela siswami. Bayangishela obviously. Mara anginaso isikhathi. Yazi ukuthi abantu bayathanda ukumosha izinto ezinhle, so I don't entertain them. Wena mfethu uyibona mfethu uyivume mfethu. Uwe nje. Le mjita lona. Hayi ngqanya le. But blind. All right, it's Sibhebele King ne. All right, ngicela ulokhuzana. Ususe lapho utype uthi I miss you faka iheart. Ayimi. Ayimi. Hayi yabona. Egoli. Ayabona. Hayi. Okay, it's fine. Delete lapho utype uthi sex. Uyayicela sex sometimes? Yena. WhatsApp. Yeah. Yeah. Anjaya. Still isabona. Ayimi.
Hayi Why compare comparing Madagascar? Uyabona. It's Baby King mfethu. No, it's fine mfethu. Ngicela mfethu uphume lana mfethu. Please type for me come outside. Come outside. Yeah. Mhlawumbe akuhlile awuthengwe yamukupa la umukai. Come outside. Wama. Wena. No results. Hayi baba kuceli nemnyango sesoma. Hayish. All right. Akacela. Vele mina ngiyakuthemba mina. Yeah, bese ngeke Bengithi awungithini. hayi vele ngiyakuthemba just that I have to be harsh so that kuzoqhasha iqiniso yabo. All right, unayo Facebook? Yeah, ikhona. Let's phumela. No. All right, we are on Facebook ngena ku Messenger. We're on Messengers right now and type for me I love you. Hey mara lento siyenza la. Type futhi. Type futhi ungalokhu ukhala into eyiningi. Mayingekho mayithi no results ul delete. Oh. Yeah. Type uthi I miss you ufake iheart. Yabo. Share mfethu because 60 seconds yaphela and ngijahile. Hayi Lutho no results. Okay. Type lana uthi sex. Ngiyazi uthi isikhathi esingakhulunywa ngesex on inbox but just to make sure nje ukuthi si on the same flipping page. Okay. Una Instagram? Oh no. Okay, asingene la kuma messages. La. Type la put I love you. I know. Lutho. How do you feel mfethu ukubona ukuthi umuntu okuthanda? Yazi ayish sengimani nje ngakhululeka kokugcina yazi nayi jabulile man ayish mamazi ezingishilo man ayish uthando ayish yancanya lencinsilena man ayish hayi angithanda umabhebeza Lutho yimi lo yimi khululeka Phela ngiyabhekisisa. yimi ngithi bengifonela la ngizohlangana naye yimi khululeka Hayi siyabonga sisi. Ladies. Uwanoweni bafethu. Uwanoweni. Musa, ngicela ungivulela nje yami. ayish It's about that time couple switching phones as we are switching sides right now. mara soba late yazi Ngicela ungivulela kancane. Ngifuna ubona. Sure. Indaba bafethu. ayish Lo mjita lo. Mamazi. ayish All right. Now what's up? Sam. How? Type it out. I love you. All right, guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type the Shandes. Please type for me. I love you. Sorry. Ish, I'll keep this long this day. Siswami wena ngitlo. Ukhumutso ungena ukhumutso ubani? Because kuno love. Akasho ukuthi I love you but yabona ukuthi uthe okay love. Yeah. Khumutso. Khumutso. Hey abastoto khumutso hopalisa hombali. Bastoti nje labo kodwa la stila no khumi. Ngicela unyuke kule conversation le kakhumutso because ngifuna ukubona ukuthi ezambiza ngo love kuqale kuphi. Okay. Yambona ukuthi uhlale ethi nje love. Every day. Okay, ngicela ungidelethele angifuni siqale se-strike because ukhumutso ngathi uyi-suspect. Ngicela udelete lapho uthi I miss you ufake iheart. Awuthama uzomchaza ukhumutso ukuthi ubani ngithi. Uyamazi. Uzomchaza. Shilo ngathento Uzositshela ke namhlanje kodwa ngokhumutso. shilo beba sahambe Na beba sahambe why ufuna ukuhamba manje? Why sofuna ukuhamba? sahambe isikhathi ufika nini la siya khona Ubani ukhumutso? Sofia nini la siya Na kuyavela na ku I miss you. Cause ngathi nikhuluma every day. Ubani ukhumutso bona? Boni mfethu. Ubani mina ukhumutso? mazi khumutha kunakhumutha Mara nawe siyambona manje ukuthi Mfethu ubani ukhumutso? ngiyahlanya bona. Ubani ukhumutso? Ubani ukhumutso? Ubani? mazi mina lo muntu la angimazi Awuthami ngicela ukukhuluma nawe mfethu Grand. Esisibu out yabo. Ungalwisisi wami ne? lo muntu awukhuluma ukuthi ubani. Basicabanisa kanjani because uvele efonini yakho, ifoni akuseya kabhude yakho. Eyakho. Ubani ukhumutso? Na amalava khona. Akunama love kanjani? Ubani? Tshela. Ungamshayisi swami ngiyacela. Na amalava awuthami.
yini awusakwazi ukufunda awusakwazi ukufunda into oyibhalile nangamalanga utshelile ngathi singabameli abantu laba nawe bheka manje la somamela lo mjita lona yini uze naye lo mjita lona hayibo uhlangana naphi nami ubani ukhumutso awuthami okay wena yini yamfuna mfethu no yamfuna awuthami musu twist izinto lana wena mfethu ngabe uyachaza ukuthi wena uyamudla ukhumutso and wenza mistake uxolise kumuntu wakungalokho mfethu ubani ukhumutso bona okay yeah thing explain phone yami na iphone yakho manga explain uzoba right ke ngifuna ukuthi ukhulume ayishazi ukuthi ngamamela ngifuna ukuthi ukhulume ukuthi ukhumutso ubani mara ngabe siyenza ngayo nokuqala bheka manje isacabana manje cabana into engekho manje just because of uphethe phone yami ubani ubheka so mina yena lo mjita uhambe ukuthi ubani awufuna ukukhuluma awuthami kanti awusamfuni lo cherry mfethu uze naye wena ngitshela awusamfuni ngiyamfuna ukukeli wami njengoba manje indaba umupha mina ukhumutso umuntu indaba upicture yakho mina umuntu osefonini anikhuluma bo I love you kanjani I miss you khuluma ukuthi ubani ukhumutso awuthami explain mfethu mhlawumbe umama uzokuxolela when the only thing you need to do okay uzongixolela ke ma uqala ucela ukukhuluma eqala ukuthi ukhumutso ubani okay bheka ke yeah before ngihlangana nawe khona this girl bengitshola naye ungaqamba manga yabo ungaqamba manga ungathi so mina naye asengisahlukana ngayiboni why are you lying why uzwa yena ufuna ukuzwa mina ukuthi unamanga uthami why bungamtsheli ola lo ngeke ukuthi ungitsheli lokho senesikhathi ngane nithandana siswami unyaka wonke qala relationship akho yizi ukuthi ngifike kumele ngimtshele ngislima sakho sister ungamshaya ngiyacela sister why ungenza so awuthema ubani ukhumutso sami ngizokuexplainela ngendlela ngiyacela ngikuexplainela ngendlela angeke ngize ngihambe nawe ngihamba nawe kuba kafikanga kuba bayenzekanga lento le bengizokutshela yabona ukuthi ungijwayela amasimba yabona ukuthi uyangijwayela uyakujwayela yabona ukuthi uyangijwayela manje uyangithuka manje no uyajwayela kanjani why explain wena uyajwayela wena ungalokho uthi futhi mfethu awuthema nakade ngibona ukuthi ufuna kulona wena uyajwayela wena ngoba ngabe explain mfethu lana mfethu umuntu uyakuthanda mfethu lo muntu manje hlukana nathi sivayo ke mfethu explain hlukana ngiexplain ngiexplain kuwe ukuthi angeke ngivaye nawe mina angeke ngize ngivaye nawe wena siswami usazoqhubeka ukujole naye lo mjito njengoba umbona ukuthi angeke ngize ngiqhubeke naye right angisho wena ufuna ukuexplain qhubeka naye ukhumutso loyo ukhumutso wakho qhubeka naye yini oyithandayo ukuhamba nawe ngiyacela okay ngizohlukana naye ngiyacela sister ngiyacela sister ngiyacela ubani ukhumutso wena mfethu ngiyacela ngicela ushise ukuthi mina ngislim siswami uzosondeli kimi ngoba ngizokutholisa impama ungasondeli kimi manje ngubona labo bhuti laba manje awuthami ngabe akangendawo umuntu ongenayo asahambe ngizoxolisa ngendlela ngiyasahamba awuthami yehlisa umoya siswami ufuna ukuqhubeka uhambe naye angeke ngize ngihambe naye ngicela ukuhamba ngiyi-1 okay sala kanjalo siswami uzoba nayo imali ukuthi sikurequestele cela ningirequestele wena sala lapho hayi awuthami mfethu ngoba ngabe uya-explaina mina ngizama ukuthi sister makuthi uya kunile asavela lo muntu lo ngathi asahambe wena uqala i-relationship ngamanga makuthi ngivalele eboxini akakuvaleli ngicela ungilalele ke akakuvaleli sister makuthi uya-explaina kahle uyazehlisa and uyakuchazela ukuthi kanjani uzokwazi ukumlalela angazi ngiyacela yehlisa umoya okay ngicela sa yehlisa umoya ningahambi ringa ngicela sa ungasondeli kimi mfethu ngiyacela mfethu ungasondeli kimi oyini ufuna lo mjita nawe yazi na uthemi kade ngimfuna kanjani yazi kade unginika lo mntana ene ngizomthatha mfethu umthathe yazi kade sister sokugibeza was what asibaye ngicela nje nalokho umuntu wakho loyo usele kanjani yabona wena sister uzizothatha into zakho zonke endlini ne hawu angeke ngize ngimelane nayo yonke lento mina oyenzayo sister ngizocela ukuthi uhambe and then ngizoorganize imali yokugibela umusa cela umgade mfethu okay guys it's going crazy it's going bananas as also umjita akafuni uxolisa akafuni ukuzehlisa and ubona ngathi yena wenza grand this is CMTV it's going crazy it's going bananas hey yo boom
It's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.